Yabona lento lena yokuphilela umuntu iwukhondo lolubi. Uthola nje impilo yakho nje wena isekutheni nje uconcentrate nje kumuntu ukuthi uphila kanjani. Ubona ukuthi yonke into umuntu athi uyayenza azenzela yena ukhompyutha nawe. Ibi le nto leyo. Azi ngibona mina ngishudlula umuntu emgwaqeni ehamba ngemoto overtaker. Kade ehambela kancane. Uthi ungamdlula awungeke ngishiye mina lo use namathele eduze bumper to bumper awazi uthini ke yakhe. Akangazi ukuthi ngijahephi. Kodwa mumva nje sesijahe sobabili sijahe into eyodwa. Maye mina ngivele kungaqondi mina ukuthi maye nowakho umfazi uyahelela wona. Okwenza ujaha kangaka uyangazi ngingwapi mina kahle ngingwapi ngijahephi. Sijahe ngokufana sijahe into eyodwa mina nawe. Njoba umfazi ehelelwa nowakho uyahelela wona. Ngokuphila nje impilo yakho ungayitsheli ukuthi wonke umuntu mayenza into wenzela wena. Uzudala ingozi bumper to bumper uyavikwa manje nxa uthi sengushile nje ngudlule endleleni. Angikwazi nawe ungazi futhi angihlangane nawe. Awuphile nje impilo yakho.